Incwadi kaJakobe, isahluko sesine, nevesi le-17 ifundeka kanje. Ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye. Siyakwamukela kumnikelo. uJakobe isahluko sesine kanye nevesi le-17 kuyivesi elihlabayo. Liwukukhanya okungazelelwe okuveza izisusa ezifihliwe zezimpilo zethu. Kuze kube manje, uJakobe uqhathanisa ukuzethemba kwezwe nokuncika ngokuzithoba kuNkulunkulu. Uphonsela inselelo labo abazidlayo ngezinhlelo zesikhathi esizayo, njengokungathi izimpilo zabo aziyona inkungu, ezintekenteke, ezidlula ngokushesha, futhi zisezandleni zikaNkulunkulu ngokugcwele. Bese kulandela leli qiniso elibukhali. Akukhona nje ukugwema isono, kodwa ngokwenza okulungile. Futhi ukwehluleka ukwenza lokho kuyisono ngokwako. Iningi lethu lakhuliswa licabanga ukuthi kisono uma senza okuthile okungalungile. Kodwa lapha, uJakobe unanela imfundiso kaJesu kuMathewu isahluko sesi-7 nevesi le-12. Ukuthi ukulunga kuyasebenza. UbuKristu abukho mayelana nengokomoya lokungenzi lutho, noma ukugwema ukuziphatha okubi. Budinga ukulalela, ububele, kanye nesinyathelo esiwujuqu lapho sibona okuhle nokumesaba uNkulunkulu. Kumele simelane nesilingo sokutusa umbhalo ukude. Sizindla, sitadishe, siphikisane, ngaphandle kokukuvumela ukuba usiguqule. uJakobe usikhumbuza ngaphambili. Yibani abenzi bezwi, ningabi abalizwayo kuphela. Ukwazi okulungile nokukhetha ukungakwenzi kuhlazisa uNkulunkulu futhi kulimaza nobufakazi bethu. Noma ngabe ukungasinaki isidingo, ukugodla intethelelo, ukuthulisa iqiniso, noma ukubambezela ukulalela. Ukweqa kuyisono. Izwi nomoya kaNkulunkulu kucacile. Asibizelwe ukuba siphile ngokulunga kuphela, kodwa ukuba senze lapho kudingeka khona ukulunga. Masingaphili sengathi isikhathi sethu ngesethu. Umoya wethu ubolekiwe. Izinhlelo zethu kumele zinikelwe. Ngakho-ke namuhla, zibuze. Yini enhle engiyibambezela? Iliphi iqiniso engilithulisile? Isiphi isinyathelo sokukholwa engisishaye indiva? Ungavele ugweme okungalungile. Phishekela okuhle. Asikhuleke. Baba wasezulwini, ngiyabonga ngokucaca kwezwi lakho. Ngithethelele ngezikhathi engazi into efanele, futhi ngakhetha ukwenza okulula kimi. Ngiqinise, Moya Ongcwele, ukuba ngingagcini ngokufulathela okubi, kodwa ngihambe ngokuzimisela ekulaleleni wena. Impilo yami mayibonakalise iqiniso engilikholelwayo. Kube udumo lwakho, hayi olwami. Egameni likaJesu, amen.